Please like and subscribe to this page. Sizobuka ngapha manje amavidiyo engizobe ngiwashutha ngomhla ka-2 azobe mahle kakhulu. Sizobe sinomdlalo eMdwebwe. Ngizophuma la nginishuthele. Ngiyacabanga ukulayisha inkunzi yodwa futhi ngizohamba nayo ngiyobona abanye ababhemu. Ebese ngihlala-ke ngibuka isikhathi ngizohlela umdlalo. Ngibukise abantu bakwaMbonambi nami. Ngiyabakweneta ngagcina ngababukisanga ngoDisemba. Ningakhohlwa ukulike and subscribe kuleli page. Ake simuve manje ngale kuleli ekhaya leli ekhaya balicindezela likwazi ukuperforma kahle. Kubuye kungaphosteki izinto uthi uyafaka izinto ayingeni uthi wenzani kube nzima. So sengize ngathi hayi angivele ngicreate ikhasi elisha la engizozama khona kahle. Ngibuka ukuthi kuyafakeka khona singene sihlale ngabafowethu. Ngiyabonga.